akafuni ukuthi atshele ukuthi wenzeni. Ibandla laizolo lika-Israyeli kwakulula ukuthi lihambe u-11 days kufike eCanaan, kodwa wathi cha, bazofika bengangazi, ngcono ngibagwegwise bahambe 40 years, bahambe iy'theni zabo, bahambe ehlane, kuze bangifunda ukuthi mina nguJehova. Kuyahlupha-ke nomuntu ongazange agwegwiswe uSimakade. Nomzalwane nje okholwe kahle uye kalinganise lapho kwamaseko mayishumayela phakathi nensuku athi ingane ethola konke iyahlupha ngoba mhlawumbe ufunina noyise izohamba eyibulala. Kuyezwakala ngoba manje ayisakwazi lokhu idle lokhu ungatholakala ekhaya, isiyakukhetha ukudla. Bakhona abazalwane manje-ke uzumzalwane aqine ekukholweni, aqine ekuhambeni, aqine nasekubekezeleni. uSimakade lesimkhonzayo ukuhambisa lapha athanda ngelinye ilanga kuyenyuka, futhi isikhathi esiningi kuyenyuka, akuyisi isikhathi esiningi la kwehlela khona. Alitholakali ithafa ekukholweni, muhamba nje ethafeni akukho lokho. Kufanele uhambe lapho ukuthanda, uma kukhona ithafa kunamatshe nameva, uze mawuhamba ujuluke uhlatshwe ngameva, kube khona okwenzakala kuze kubonakale ukuthi uhamba noJehova. Amen. Bakhona abantu phela uyazi, ngiyacela kulesi sihloko olala ungamvusi. Mayilala myeka uyobona ngathi ngowani sesithi amen. Ngoba lapho izokhuluma nomzalwane. Uma ungakasindiswa sindiswa namhlanje. Uzubone lento esikhuluma ngayo. Ungazuyishaya isifuba ukuthi uthandaza kakhulu, ungcono kunabanye. Awukho ngcono. Awubona izinto singakenzeki wena ongakakholwa kahle. Balalela abazalwane. Ngicela ukwehla la. Ngicela uma unepeni lezinto uyibhale zonke. Uze ma uhlangana nazo ungakhomba abathakathi. Udonsi notebook yakho uyibhale phansi. Ufuthi uyithandazele le ndaba ukuthi yokusiza kangakanani. Mhlawumbe nenzondo izophuma nje ukuzonda abantu abarongo. Abanye bazonda abantu abarongo ngathi babudlo basuke bangena la. La kukhona uJehova. Khona bani? Manje makhona uJehova la kuthele. Ngenkazimulo yakho ugcina usutholakala ususenkingeni. Bese usola abantu kathi uwe. Bakhona abantu. Haleluya. Haleluya. Asifunde izwi lenkosi. Izenzo zikaPawula noPeter chapter 27. Yikho ngithe nje umuneteni lakho nento yokubhala uyibhale le ndaba. Siyoxabana phakathi. Kodwa nje uyibhale. Ibe siyakhumbula ukuthi uIsrayeli wathi mayehlangana nale ndaba inhliziyo yaphela amandla, wathuka uMose noNkulunkulu. Angibasoli ngoba usuyibheka kahle kuwe, nawe uthuka abanye. Ukhona obazondayo enkonzweni bakubuka kabi. Cha, noma kakubuka kabi ukuthi usendleleni lapho uJesu ayihamba. Nilalele. Balalela abazalwane. Ya, ma usendleleni kaJesu uzohlangana nalezi. Lalelani bathi akusile ivangeli lokunqaka imoto. Ngizweni nokuphaka izinto uyamizwa. Nokuthi kuhlale kuza ispaghetti njalo. Akusile likaJesu. Uyokhula untekenteke. Lapha kwaJesu sihlangana nesimo. Usimele. Uhlekwe ngabakini nozalana nabo basho noma yini. Mhlawumbe ubizwa babe ngeke. Angiphinde babe njani? Uhlekwe nabo
bakho bonke bathi umbheke uyaphapha uphapha bona babe ngekho mhlawumbe uJehova khama ukukhola ungakukhohlwa ukuthi izinto ozohlangana nazo abekho bona kodwa bazokhuluma ngawe. Ngakho ke njengoba bekhuluma ngawe ungakuthathi ke lokuthi bayakuzonda ukuthi lolu hambo luhambayo abalwazi ngoba luhanjwa umuntu naye oluqala ngoJesu. Anizwa oluqala ngobani? Jesu. Phela lolu hambo luhambayo manje awulwazi awukazihambe ngalo futhi awukazi uxoxelwe ngalo kodwa uthola ususekholweni. Balalela abazalwane lezi zinto ihlupha lapha ngoba yonke into yakho ithola ususekholweni. I-experience yakho ngeke uvele uyifunde e-university. Mawuye eBible school usebakufundisa ikhono lokuthi iBhayibheli ifundwa kanjani kodwa hayi ukuthi kuhanjwa kanjani uJesu. Nilalele sonto ufike ufunde lapha ya ufunde kodwa umusuhamba abasekho suhamba naleli iBhayibheli oliphethe ngesandla futhi abantu bekhothela wonke lamavesi bawunika ihloko nje bakhumbuze nehistory baqede lapho bathi uphasile hamba kwakho uyobona ukuthi wenze njani. Into abaxwayisa ngayo bayakufundisa ke ngomuntu omaphambi kwakhe ngoba umuntu akusiyi isilwane futhi akusiyi upopayi lohlala kwa-Edgars. Umuntu ulale phenduka ukuthi ushumayeli behlafuna uJephisi bakhona abazalwane uthi ngambuka uyeka kubheke phansi uthi usakhuluma hlafuna uJephisi athatha isebe aposte ushumayela bakufundisa ukuthi njoba kunjani alikakafiki mbekezelele ngoba ngelinye ilanga naye masephendula uzoyiyeka le. Bakhona abangcwele kuze kube ngcono ukukhulume kahle ungaxwayi noma uthuka abantu. Ungabathuka abantu mabenza umkhuba esontweni ukhuze ngoba kukhona okusashona. Ngeke ngakhuluma ngomzalwane ngathi umzalwane mase elungisiwe kahle niyangizwa baba ikomiti alidingeki kuzo kuyezwakala alidingeki ini angithi khona umzalwane omoyingcwele manje lento ekwenza ukuthi masifuna abantu abazogada kukhona okushodayo kuwo. Haleluya. Akukho ukubukela naphansi akekho omkhulu nomude kunomunye akekho ongcono kunomunye nomunye sonke satholiswe lodwa sathola igama likaJesu sanyenyezwa ngomoya oyingcwele. Bakhona abazalwane yikho ke sikhuluma le ndaba ukuthi ke inkinga yabazalwane banamhlanje bathanda umsindo. Inkinga abazalwane bathanda yini? Into abayithanda umsindo number 1 zikhundla zesonto ezingakhokheli ukwaziwe esontweni ukuba ngcono ukunconywa umfundisi nanokuthi uphatha ikhwaya nanokuthi uphatha abasha ube upokwayi ukuthi abasha bawuphatha wangazobaphatha wazi. Bakhona abazalwane yona into abayithandayo abantu kuphethe mina no-chairman no-chairlady kulipotwa kini usuku Friday nje bazokunika isikhundla soku-chairman. Bakhona abazalwane angixabene no-chairman kodwa ngixwayisa nje ukuthi uma ungayizwanga lezi uyikhuluma manje angeke kukusiza uku-chairman uzomithisa isalukazi isalukazi yoseze njalo noma ungasho ukuthi amen akusho. Funda chapter 27 Izenzo qala ku-1 ufunda 1 2 3 4. uPawulu esiboshwa uhamba ngomkhumbi uya eRoma. Awuphinde ubani? uPawulu esiboshwa uhamba ngomkhumbi eya eRoma. Awuphinde ubani?
uhamba ngomkhumbi eya eRoma. 1. Wathi sekunqonyiwe ukuba siye Italiya ngomkhumbi, banikela uPaul nezinye iboshwa ezithile enduneni yekhulu, igama layo linguJuliyu, eyebuthoni kaKesari. Yebo. Sangena emkhunjini wase-Adramitiyu obusuza kuya ey'ndaweni zangase-Asiya. U-Aristarku umMakedoniya waseThesalonika enathi. Yebo. Ngababuso safika eSidoni. Yebo. uJuliyu wamphatha kahle uPaul. Yebo. Wamvumela ukuba aye kubahlobo bakhe ahlunyelelwe. Oh. Sasuka lapho sagudla ngenzansi kweKupro, ngokuba imimoya yayiphambene nathi. Bona. Baba, izwi lakho uNkulunkulu omngcwele siyabonga ngalo, sifundiwe baba namandla onke, siyalamukela ngezandla zombili. Mana nenceku yakho kweNkulunkulu namandla onke, baba ikhafu lamalanga bomlimi, khulumise lokho kusenhlizweni yakho, in the name of Jesus, amen. Ngiyacela ubambela. uPaula uhamba uboshi. Bahamba ngomkhumbi. Baningi abahamba naye. Iningi labo baphethe incwadi nemvumo nakho ukuthi akayibulala ngenxa yefamily. Njobe yobulawa uPaul, bahamba naye nje. Kunabanye abazalwana bakhona othi khona into ababhekene nayo, babhekene nemoya ayifuni ukuthi iqondane nayo, iphambana nayo. Bayahamba ukuthi imoya injani, hamba nami. Kanti umzalwane mayekhona uyahlanganisa ukuthi imoya ibe njani, yofuna le ndawo. Akukho la umzalwane ahamba khona avume umoya. Akukho la umzalwane athandaza khona ashaye izandla. Akukho la umzalwane ezoqinisela khona abantu baze bamncome la ngaphandle bamlasha ikhanda, basiyabonga ushumayele kahle, ayiwathandaza kahle. Ufanele njalo endleleni uphambane nami, wenze kahle phambi kaJehova. Kodwa abantu abaphambane nawe. Bakhona bazalwane abantu abenze njani? Funda wena. Sesijabulile ulwandle olumaseKilikiya nePamfiliya, safika eMira laseLikiya. Lapho-ke induna yafumana umkhumbi wase-Alexandria oqonde e-Italiya. Yebo. Yasingenisa kuwo. Lalela, loyo kade behamba ngendlela abagudle ngayo. Sebathi kungcono bashintshwe manje, bangene komunye ini. Bakhona abangcwele. Ora manje kukhona into okufanele yenzeke la. Uma beshintsha bangena komunye umkhumbi, uyosala lo umoya besuyeka lo sushiti unamathele kulo abangena. Nikhona esontweni ukushintsha isection uya kwenye isection akusho ukuthi imoya izokuyeka. Bakhona abangcwele. Uma washintsha onke ama-section uzophuma ePitoli. Uma nje kusekhona uJesu phakathi empilweni kababa, imoya izophambana nawe. Baningi abantu abathande ngishintsha umoya, ngiye lapha khona ngathi bazomthanda khona. Uma usano Jesu akekho ozokuthanda. Bakhona abazalwane ufike bakukhulume wenze kahle, bakukhulume ubanike konke onakho, bakukhulume kabi, ube yintembi kubantu kodwa ube muhle phambi kwenkosi.
funda funda. Sesijabulile ekulwandle olunaseKilkiya nePamfilia safika eMira laseLikiya. Yebo. Lapho ke induna yafumana umkhumbi wase-Alexandria oqonde e-Italiya yasingenisa kuwo. Oh. Sesihambe kancane iy'nsuku ey'ningi saze safika. Bahambe kangakanani? Kodwa iy'nsuku zingakanani? Awusokala kahle. Uhambo oluncane. Nempumelelo yakho ufuna kwakhona ijulile. Nalapho kufanele ufike khona ngokushesha. Iy'nsuku ziyanda. Uyashuduleka. Kuphela amabhutsi. Amadola ayaguga. Uyathandaza uzile ukudla kwenzeni. Umemeze. Usho ukuthi la ufana nomuntu odlalayo. Ucule kakhulu. Ukuvuke kwakhe ebusuku uhlabelele. Ukhale ngosimakade uthi Jehova ususa umoya wakho. Gcina umoya wami Jehova. Ungangiphuci umoya wakho. Kodwa kusho ukuthi iy'nsuku ziyahamba. Akwenzeki lutho empilweni yakho. Uyabona uDavide uma ekhuluma lawo mazwi. Wayengahlali imisekondo. Athi Nkosi uma ususa umoya wakho kimi. Uyabona ukuthi usenkingeni kuyashuduleka. Ngichaza kancane kaDavide. uDavide umeze khale ngale ndaba wonakele uhlaselwe uNobukadnezar II. uDavide akahlulwa uyimpi kaJehova, kodwa ngenxa yokude bendlela kufanele kube khona lapha azokushawa khona anyakaziswe. Bakhona abantu ezwe njani ngoba kukhona izinto okufanele ayithobe ezizomenza ngaphakade. Mawusendleleni kaJehova kunezinto ofazi kuvukele ngoba uzothandaza kabi. Uthi mawuthandazile konke kuyenzeka. Utshela abanye ukuthi nje banjena ngenxa yokuthi bathandaza kabi. Awufunde lelo verse sibuyele lapha bakesana lafunda khona. Awufundi uko 51. Awufundi 10, 11, 12. Nikhona? Nikhona esontweni? Amen. Funda. Psalms 51. Yebo. 10, 11, 12. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Bani khuluma? uNkulunkulu dala kimi. Uma sekukubi akuyena osho kanje uthi uNkulunkulu wenzenjani? Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Angayidala enganeni yakho. Funda. Uvusa umoya oqinileyo phakathi kwami. Funda. Ungangilahle ebusweni bakho. Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Ungangilathi kuphi? Ebusweni bakho. Ungangenzi njani? Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Usenkingeni la. Ngiyangizwa kuphi? Wenza amacala amabili. Ngiyalibona icala lonkosikazi kaOriya. Kodwa nake lenzile wafaka amanzi endlini. Kodwa mase konakala into emini. Usehlaselwa iBhabheli. La mazwi akhulunyiswa ukuthi akazehlulwe. Ngizwe akasebenjani? Isikhathi esiningi uyaphumelela. Kodwa mase kunje seyabona manje ukuthi nathi khona la engilahle khona. Yebo Davide uyilahlile. Angeke ukuthi usasenyameni uyophumelela njalo. Jesus. Usekude? Uthi njalo uzoba njani? Hayi ngaba busiyo simakade. Bakhona abangcwele. Uyabona ukubona uMoses engangena ngeKhenani. Isizathu sokuthi kade ngoba njalo.
Ngilalela. Kade njani? Enqoba njalo wazi wayitshela ukuthi cha mina ngiyakhuluma uJehova ubuso nobuso. Uthi ngihlala naye. uJehova uyikho konke kimi, yebo kuMose uqinisile. Kodwa kukhona lapho ungalalelanga. Bakhona basaba. Ibuhlungwana le. Ikilimaze nomzalwane ezoyizulwini. Uma ebona ngathi izinto zihamba kahle, athi bonke laba bakhona. Yimi ngedwa njani? Yazi mangithandazile kwenzeka konke. Kanti ukuthandaza kwakho akusho lutho kuJehova. uJehova ufuna ukulalelwa qha. Bangizwa bangcwele. Ufuna ukwenziwa kanjani? Ulalele izwi lakhe. Yilona elizokusiza. Awuqedanga mfuni. Ungangilahle ebusweni bakho. Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Nkosi yami. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Buyisela kuphi? Uyabona ukuthi akasathokoza. Isimo sibheke eceleni. Bakhona abantu. Ibejwayele ukuthi uma ibuye empini adida ngithi. Mayibuye empini wenza uya celebrate. Kodwa manje akusenzeki. Nikhona bazalwane. Yike khuluma labazwi. Funa uDavid besusa kulo David ohleli la. Ukuthi kunezinto obhekana nazo. Ubhekane nazo kuze kufike lapho khona ukuthi Jehova ungangilahli. Bangizwa bami. Ungayibedi injabulo yakho. Jehova ngilekelele ukujabula ngisena. Shout hallelujah. Wahamba noJehova ukwazi ukuthi uhamba nobani. Kuselivese lodwa lapho sibuyele kuzenzo. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ya. Ungiphase ngomoya ovumayo. Yes. Pasana. Uyabona manje ukubeka nje ngathi umuntu olahlile. Hayi awulahlwa usagwegwesa. Yeah. Khona lapho gwegwesa. Uyela kuzenzo siyabuya la. Funda verse 2 and 3 chapter 27. Yikho ngithebuleli kulolu daba lwami namhlanje. Ngicela olalayo ningamvusi. Akayilalele nje noze nimthuthe nimise emzini wakhe. Yana umthwala nimise kuphi? Ngoba abanye banenzondo yamahala. Uyazi ekholweni uma ungafundisekanga ungahlala uxabana nabantu njalo. Uthi abantu bambi yini kube ngcono kwabanye kungenzeki. Ekholweni ngendlela okuyiyo bakhona abantu. Izinto zakhona ihambi iqonda. Zihamba kanje. Yini niyathi cha siyala ukuthi sihamba kanje. Bakhona basaba. Indlela usimakade aphilisa ngayo umuntu wakhe. Bakhona abangcwele. Awubheke nje ngoJesu. uJesu akavelanga khambe indoda. Wazalwa. Wathi mthangene eswini sentombi. Mayifike eswini sentombi akulwiswe yena. Ngaphambi kokulwiswa yena kulwiswe lo sisi. Walwisa uMaria. Wancisha ukudla. Wancisha indawo yokukhonza. Wathi noma ufanele ayothola umntwana wavala amakliniki. Waze watholakala isibaya senkomo. Yini manje ngoba phela lo muntu ulayiziwa wathi uyozala umuntu oyinkosi wathi yikho khona lokho singakufuni. Umesezela uJesu waxabana phakathi amadoda amabili kwahlangana uPilate noHerod. Sinezwani bathi asihlanganeni siyofuna lengane ukuthi izele uyinkosi. Ngeke kube khona inkosi singamakhosi. Kwaliwa kwakhishwa onke amasoja ahlanganela indaba ukuthi kuyofuna usana oluzelwe luyinkosi. Malufuna balufuna walufihla uJehova. Balufuna baze bofika endlini esohlangothini. Lapha khona uJehova wathi khona Josefa khipha umfana esibayeni. Siyahamba naye siye eGibhithe. UHerod ufuna ukumbulala.
wayithi kodwa ngeke udlule ungadlulanga endlini yasohlangothini lwaseJerusalema. Yiphi le ndlu ekhona? Yindlu yophiko ongazi ukuthi yakhoba ngoba noMoses wayifica ikhona. Nawe uzoyifica njani? Inobufakazi ukuthi uJehova wafihla igugu lakhe kule ndlu kwakufanele kuphele ngayo. Kwathi lapha khona sekubonakala ukuthi uJesu yakhishwa esibayeni wafika kule ndlu ekuseni. Wathi uJehova ngenani la? Angazi noma iphulo zikhona ongangibuza. Kodwa wangena lapho washiya imbongolo ipepe ngaphandle. Mayingene ngaphandle uJehova wathuma ingelosi yaphica ngolwimi yaplastela le ndlu yolwimi yaplastela nxazonke. Babeza bakaHerodi noPilato kwafika kwahlangana amasotsha alwa njalo. Mayelwa njalo lamasotsha afika bonana abingelelana. Kwenze njani madoda? Hayi silandela sithunyiwe la. Kuthiwa silandele lo muntu ozelwe inkosi. Bathi nabanye nathi sifuna lo muntu ozelwe inkosi. Bathi kodwa ngoba nayo imbongolo manje uphi yena? Kusho ukuthi lo muntu uhambile bazungeza uPhitho yona le ndlela endala kanje kabantu. Awusondeleki la khona ulwimi. Ukhelela kude. Bazungeza mabazungeza bathi sesilambile manje. Kathi manje nihambe nganambeni landela. Akusavumi isilandele la. Sengathi singahlala khona. Bahlala phansi komthunzi badla. Awusiyaqala ukudla ndawonye. Ngizini ngathi uphethe. Ongiziphethe ukuncane noma uziphethe. Asihlanganiseni madoda sini. Badla, bakhawulana. Bathi kade silwa. Madoda kade silwa. Kodwa namhlanje sesihlanganile. Silwe le ndaba lengane. Yazi bagcwalisa liphizwi. Awulifunde ngisiza wena. Ngoba wena ufuna uhlale nale iBhayibheli lakho. Funda uJohn 11 verse 52. Uyabona kune 52 lapho ayiqala ku 45 ugcine ku 52 uze ukuthi bagcwalisa liphi verse. Ngicela ungangiphuthume ngoba sisakude la. Nikhona. Haleluya. Awuzona ngithi mawufuna ukulala ukuyeka lala. Uthi ngizokhuluma inhliziyo kaJehova. Awufunde qala ku 45. Mawujwayela umsindo sorry akho umsindo la. Khona abaningi baJuda ababezile kuMaria bebona bekwenzile. Bakholwa nguye. Kepha abanye babo baya kubaFarisi babatshela bekwenzile uJesu. Ngalokho abapristi abakhulu nabaFarisi basebemela umphakathi bathi, siyakwenza njani na? Lo muntu wenza ibonakalisa yini? Uma siniyeka njalo baza kukholwa nguye bonke. AmaRoma ayakufika samuka indawo nesizwe. Ngephotile wabo uKefas engumpristi omkhulu walomnyaka wathi kuba nasi lutho nina aniqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu. Sizwe sonke singabhubhi. Osiyana lokho ngakushongo ngokwakhe. Kodwa umpristi omkhulu walomnyaka waprofeta ukuba uJesu wayeza kufa ngenxa yesizwe. Kungenxa yesizwe kuphela ngeke ubaba uthele ndawonye abantwana bakaNkulunkulu abahlakazekileyo babe munye. Abuthele kuphi? Abantwana bakabani? bakaNkulunkulu abahlakazekile babe ngani? Kufanele kuqale ngoPilato noHerod. Ekade behlukene ngathi banamasotha abansuku kwathiwa wahlanganiswa. Ngoba uzobulawa umuntu ozohlanganisa isizwe. Awukakezwe. Akuqala namasosha uhlupho. Abe into enjani? Ngoba lo fiki uzohlanganisa umJuda nowesizwe. Babe into enjani? Akusekho umJuda manje. Uma sekufike yena akusekho umGreek. Wonke umuntu okhona umemeza ngezwi lodwa.
athi sizalelwe inkosi yokuthula. Bakhona abazalwane namhlanje basihleli la, sihleli ngokuthula ngenxa yokuthi wazala inkosi yami. Ngoba siya kuphasika nje siyokhuluma indaba eyodwa ukuthi igazi elahlela laphalala eGolgotha lalizogeza umhlaba lenza into enjani. Oh my Jesus. Unengxaki mawusathi isonto lakini lona lodwa liyezulu. Ababe bawugeza olwandle. Abantu abayezulwini abahlanzwe igazi lalento. Bakhona abazalwane. Futhi uma usuhlanzeke kahle akudingi ukuthi size sikhuluma into eziningi. Kuzokala mbali ukuthi ngihlanziwe phela. Angisenayo izondo. Ukuthakatha kusekho. Ukuhleba kusekho. Jesus. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Funda. Uyala kusenzo. Bengifuna ukucacisa le ndawana ukuthi ukuhlangana kwelamasosha yini isizathu. Bakhona abazalwane. Ukuba usuyazi wazi ukuthi angisiyo umuntu wevesi. Mina ngumuntu wendaba yeBhayibheli. Umuntu wami. Zonke indabela kufanele icaciswe. Ukuthi mawufika kulezi ndaba uthola umoya kuGenesis indaba yaqala uAbraham. Wathi entabeni kaJehova kuyabonelela. Uthini Abraham? Ngathi ngitshela uJehova nisekhona. Wathi ngiyohlaba indodana yami eyodwa. Ngahamba ngale ndaba. Ngathi mangifika entabeni kaJehova ngaphakamisa umese senkwenzeko kwamemezela uqobo lwakhe. Wathi namhlanje ngibonile ukuthi awugwedli lutho. Wamemeza kuAbraham wathi bonke abayentabeni kaJehova bayabonelela. Yes. Bakhona abazalwane sonke. Funda Izenzo verse 3 and 4. Ngababuso safika eSidoni, uJuli wamphatha kahle uPawulu. Wamvumela ubaba aye kubahlobo bakhe ahlunyelelwe. Yeah. Sasuka lapho sagudla ngezansi kwekhupho ngokuba imimoya yayiphambene nathi. Osiyami. Sesijabulile ulwandle olungaseKilkiya nePamfilia safika eMira laseLikiya. Yeah. Lapho ke induna yafumana umkhumbi waseAlexandria oqonde eItaliya yasingenisa kuwo. Sesihambe kancane insuku eziningi sasafika kalukhuni naseKinidu. Bafika yonke imihambo yabo easy. Akukho lapho bahamba kalula. Noma behlisa komunye umkhumbi baya komunye uhambo labo lunjalo. Umsalwane noma ngakhuluma ngezilimi. Kodwa mangakakuthola ukuhamba kanzima. Angiphinde ngikhulume kahle. Umsalwane kuzale kahle. Akakuthola 20 years. Ozongihambisa nzima. Kulunga ngaphansi ka 20 years. Uyathanda ingane zakho. Uzithengele ispaghetti. Akukudle kanzima. Bawukamethembe nabafiki kuyo. Kanti jazwe. Bakhona abazalwane. Akukho lapha khona umzalwane ohamba 5 years ukuthi ufike kahle. Umzalwane uhamba kahle. Awuqali nawe la ufufuthi. Awunjani? Kodwa kufanele ubone ukuthi uhamba nobani. Awubambe ngesandla. Nizama ukusiza uyangibambezela kodwa. Bese siqedile. Funda uDeuteronomy number 16. Ufunde khona uverse 4.
ngifuna ukukhombisa ukuthi abantu bakaSimakade bahamba kanjani. Nikhona esontweni. Akubona bakaJehova labahamba kalula. Ubona abantu banamhla abantu bathola igubhozi bathola imali. Uyilandela uthi losha bazothola esontweni. Funda 16 4 5 6 7 8. Awibonakala mvubelo kuwe. Akufanele kube nani? Uhamba endleleni mvubela ibe njani? Funda. Awikubonakala mvubelo kuwe emikhawulweni yakho yonke insuku ezisikhombisa. Futhi akuyokusala nyama oyihlabile ngosuku lokuqala kusihlwa ubusuku bonke kuze kuse. Awunakuhlaba iphasika phakathi kwamasanga akho uJehova uNkulunkulu wakho akunika wona. Kepha endaweni ayakuyikhetha uJehova uNkulunkulu wakho kube igama lakhe lihlale kuyo. Lapho uyakuhlaba iphasika. Sihlwe kushoneni kwelanga. Ngesikhathi waphuma ngase eGibhithe. Uyakulipheka ulidle endaweni uJehova uNkulunkulu wakho ayakuyikhetha. Uphenduke ekuseni uye ematendeni akho. Insuku ezisithupha uyakudla isinkwa esingenamvubelo. Ngosuku lwesikhombisa kube umhlangano ozothileyo kuJehova uNkulunkulu wakho. Lalela ungakhohlwa izolo kulabazalwane bayizolo bebangalezi iphasika njengathi. Esithathu u3 days. Kade bethathu 7. Bakhona bengcwele. Ngenxa yegazi kaJesu wehlisela. Wasikwa lezinsuku ezindala. Bona babethatha 7 days. Bakhona bengcwele. Yikho lapho kuthoma thola imvubelo empilweni kabani. Umama nobaba kade benza umkhawulo. Ungabikho baba uphekela umama. Indoda ipheka yodwa. Ihlale endlini kaJehova. Inkosikazi ihlale namakhosikazi. Bakhuluma indaba zokuthi isinkwa esingenamvubelo sizophekwa kanjani. Sizodliwa ubani. Bakhona abazalwane. Funda uDeuteronomy 16 verse 4 na ifunda. SikuDeuteronomy. Yebo funda. Okay. Awibonakala mvubelo kuwe emikhawulweni yakho yonke insuku ezisikhombisa. Futhi akuyisala nyama oyihlabile ngosuku lokuqala kusihlwa ubusuku bonke kuze kuse. Verse 5. Awuyihlabi iphasika phakathi kwamasanga akho uJehova uNkulunkulu wakho akunika wona. 6. Kepha endaweni ayakuyikhetha uJehova uNkulunkulu wakho ukuba igama lakhe lihlale kuyo. Lapho uyakuhlaba iphasika kusihlwe kushoneni kwelanga. 7. Uyakulipheka ulidle endaweni uJehova uNkulunkulu wakho ayakuyikhetha. Uphenduke ekuseni uye ematendeni akho. Insuku ezisithupha uyakudla isinkwa esingenamvubelo. Ngosuku lwesikhombisa kube ngumhlangano ozothileyo uJehova uNkulunkulu wakho. Ungasebenzi imisebenzi. 9. Wozibalela amasonto esikhombisa sukela esikhathini oqala ngaso ukubeka izisikele ezinhlangene zamabele woqala ukubala amasonto esikhombisa. Uyakugcina umkhosi wamasonto kuJehova uNkulunkulu wakho ngesipho somnikelo osihle wesandla sakho. Lalela. Amdlulela singaze siye kude. Ukhona abantu abafike babambe lo 7 nesekho. Nabanye ababamba lo Saturday. Bawubambise kaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu beyalumsa. Nilalela. Hayi ukuthi wena usiyokhonza umgqibelo. Akekho uNkulunkulu ngomgqibelo. uJehova ukhona insuku. Hlehlisa kamehlo akho chapter 8 verse 4. Khona lapho.
mawuthanda ongichallenja ungibuza ukuthi ukhonzelani ngomgqibelo kuphela uthi ngesonto bese uyothalatha. Cha, ngiyibuzela njani so? 8 verse 4 funda khona lapha. Yebo. Izinduba zakho zikugugelana. Nonyawo lwakho aluvuvukalanga leminyaka engama-40. Iminyaka emingaki? Angithi uswele lapha ngiqale kahle ukuthi usabalwe insuku. Sekubalwe iminyaka emingakanani? 40. Uyamuzwa kusimakade. Uthi ufuna ukuhamba nawe iminyaka engakanani? Uzumazi ukuthi unyawo lwakho aligugi. Uhamba nobani? Iminyaka esingakanani? Ngithe mina kuwe kulula kabi ufaka umuntu 20 years. Uhamba nawe ehlala. Ngoba kufanele uzumazi. Ulambu uzumenze njani? Ngiyangizwa. Uswele uzumenze njani? Ngelinye labo uthakatha. Ungabikho kusizayo. U20 years. Ungabikho usizo oluthola. Uzojikele kuye. Bakhona abazalwane. Kuze kuphela isibaya sembuzi ngakini. Uthi wahlabe emnyama nemhlophe. Hlabe ebomvu ke manje, hlabe ebrown. Alukho usizo embuzini. Usizo ukuthi iminyaka ikapheleli. Bakhona abazalwane. Ayikho into ozoyenza iminyaka ingakabi njani. Kufanele iminyaka isibe njani. Nikhona abazalwane. Bayesobatha abazalwane. Akwenzeki lutho kumuntu iminyaka ingakapheli. Genesis 17. Yazi nangibambeza. Famu sekuphelele ini? Ukuthenjiswa kuka-Isaka. Kuphi? Usathenjiswa. Sekwenzekile. Usenzwani la? Funda. Abrahama eneminyaka ama-991. uJehova wabonakala kuAbrahama. uAbrahama eneminyaka emingaki? Eneminyaka emingaki? 99. Ufanele uzephelele yini la? Awusonwe umuntu ugugile manje. Bathi uJehova cha siyakaqala. Sisazoqala sambi indaba. Nikhona esontweni. Ihubo 105 verse 17. Hello. Uyagudlwa makuhanjwa noJehova. 105:17. Yebo. Wathuma indoda phambi kwabo. uJosefa wathengiswa beyisigqila. Yeah. Balimaza inyawo zakhe ngamaketanga. Yeah. Waboshwa ngensimbi kwaze kwaba isikhathi. Lagcwaliseka ngaso izwi lakhe, izwi likaJehova lamhola. Ukuthi uyalimala likhona indaba yalapho. Kulindwa yini? Ushintshile iNkulunkulu. Hey bazalwane kodwa. Akakashintshi lo. Amen. Letho ijayilo kuyokwenza unyaka ozangeke. Ameza namanje mayithanda. Kodwa umuntu wesikhathi simunywa umatshelwa wena.
bengakeshe kuhlala nilindile bathandaza nsuku ujayile wena ujayele lokho kwakho isikhathi sisaselele 150 years bakhona bazalwane uyabona amafundiseka ngibasoli mina abantu bambe bothwala abanye bathwase bathi abakini bakuphendukele ngathi kusaselele u15 years kuthi kufike into oyifunayo bakhona bazalwane yikho nasendlini kaJehova ufundise kuphela 50 years kukhona abantu abasahlula uGenesis nikhona sontweni haleluya buyela kusenzo wena sikhulu verse 5 yebo sesijabulile ulwandle olungaseKilkiya nePamfilia safika eMira naseLikiya ya lapho ke induna yafumana umkhumbi wase-Alexandria oqonde eItaliya yasingenisa kuwo sesihambe kancane insuku eziningi saze safika kalukhuni ngaseKinidu sasaba njani khulumani sesafika lalela ngathaliso umkhumbi onawe lapho yakhona ufika njani awuthandazini awumkhona uJehova kodwa uhambo lwakho kufanele lube njani abakuhleli laba abahamba nabaphansi bathi kwashazisiwa nje bathambani naye bambe nabo ukufaka phansi kwetekisi ufe bese bakhomba unxumalo lwangale kwentaba bathi umbonile ufike lapho wafike wakhomba imbuzi wathi uyayithanda le kanti ukhomba wena wasukela unxumalo engasangasho bathi abazi ukuthi umuntu kaJehova uhamba kalo izweni umuntu kabani uhamba kanjani yonke into yakhe injani funda sesahambe kancane insuku eziningi saze safika kalukhuni ngaseKinidu umoya ungasivumeli yini bafimbayo unjani manje namhlanje usuyavuma angithi abazalwane banamhla bafuna umoya ubenjani yonke into yenzayo nje kube yikho usubona nabefundisa abantu nodokotela abanjani no-archbishop abanjani suthola nabazalwane beyiphayipayi hayi ngibona ngathi lapha kuwe ngiyabona ukuthi uNkulunkulu nawe unesiphiwo lapha kuwe kwaprofeta nogogo usiqebele ngwane wathi nomelela ubona sengathi kunezinto ezinkulu lapha kuwe babuNdlovu ufanele impela ube umbishop waleli bantu balaliphethe ubaba wakho nathi hayi ngiyayizwa lento kanti abazi ukuthi bakufaka inkinga bonke labantu ababudla njalo badla isinkwa namarashela zokubabona nje bazakujikela endleleni ngiyangizwa ukujikelaphi elilapho esumela bakuphuke bathi uthi ufuna ukuthi bathi uthi ufuna ukuthi asenzeni ukuthi basuke babheke phansi kuphuma nawani nabo abanye baphumela abanye baphuma bese uthi uyazi kodwa ngiyazi lento mina madimona ngiphetha bayeka madimona ukuthi abakutshela ukuthi uyaphi ngiyangizwa umuntu akusisi isilwane umuntu kaJehova futhi uJehova utesta ngaba abantu bakhona bazalwane funda wena
amlinde ufana lesingane mawubona beshada ungacabanga ukuthi nawe uzoshada niyangizwe la mawubona benjani ungathatha ukubeke kuphi thina nizoshada ngiyabona ukuthi usisikade shada bahlalele imbuzi ngahla ngasuthu ibuyisothela inyama imbuzi lento ifuna ibukhulu uzothi uyayiphuthuma ubamba ufezela akushayile wamfana waseZimbabwe akushaya ukukhipha amazinyo onke wamba ukhala ukuthi kunjani cha wena wabamba ufezela uyalindwa kwezwa njani uyabona nje mfana umnandela kuhleli kanje uvuke ekuseni ungashiya umphethuji ufithi unjani ubani ozokhulumisa bakhona abazalwane ayikho into umzalwane azoyithola kalula funda sasabeka kancane ithuka eningi sasafika kalukhuni ngasekhinidu umoya ungasivumeli sagudla iKrete maqondana neSalimoni sagudla lona kalukhuni sasenjalo sikudla nje kangakanani kathi Jehova usasidile esendusenza sibe njani amfanele umzalwane isha ifuba kade akabenzi njani fanele ukudla kalukhuni akamfazi umzalwane ongakagudli sho moya kudla moya ungavumi uzusale wedwa nikhona abazalwane ilokugudlile nje elinye ushawa ngamatshe elinye ushawa izindla elinye ufika zikhotho elinye ufika zimvula elinye ngalibalele 50 degrees shodla siyavumeka bakhona abazalwane kudla uhambe nabahamba ngo-freeway abayi lapho uya khona shout hallelujah kuyakudlwa kunjani bazalwane uyazi la ungakucela amantombazana u50 uthi lezingane eziwu2 3 4 wayithola kanjani zenzani manje uthi ngathi ngizama ukuphuthuma njengosisi wahluleka ukugudla azatholele into ayifuna kanti usuwagijima ngo-freeway ahlangane nomunye unamakhala ngaphezulu kwezo iso lilapha emakhaleni endaweni amakhala khona phambeni isizathu uhlulekile kwenze njani ayikho into yakho ozoyithola ungazami ake ngikhuluma into elula nje esiyenzeka kule minyaka niyangizwa uyabona abantu njengoba befaka nje emgwaqeni bahluleka ukugudla bawufunda imoto ngajabula amakhona owe-department ukuthi lento le yokuthi uvumele umuntu ezocela iy'ncwadi ayi-10 ngibulala abantu abanga-500,000 wena umuntu akagudlanga ndawo akazi ukuthi uma kunenkungu uhanjwa kanjani akazi ukuthi uma kunentaba kuhanjwa kanjani uvela wamnika incwadi ayishayeli hayi ngahamba ngayiLimpopo mina ngafika nje khona ngafika ngaphansi abasayi-ke Limpopo bayalapha ibhino ezemali futhi
bana ngapha wena iy'thupha ishawa kanje uzohamba nawe njalo emgwaqweni liyakhabezela lapha akasafiki lapha engayifiki inkinga ihluleke ukwenze njani kule ndawo ugula kakhulu uyabekezela ukuzothola ilayisensi ukushayisa ungafuni uyama ufeba ngigibele kuwo kodwa wenzana ngibonanga ambona ngemini kanjani ngibona ngabona ugula ngekhanda bakhona mina Ndlovu ilearners ngayifeyila 5 times ubike kahle ilearners kanjani mama chef amazingaye hambe nobhalile nazithi ibhunu hey wena baba udafele ethi uyadlala wena uphendile ayikho ngibuza ukuthi manje kuphila kukhona akhambe ukufunda akangikangishiphile yodwa ukuthi ngiyofunda incwadi ngifunde konke ngithi ngifunde konke aqhamuke nenduku abayazi sebazi computer aqhamuke nenduku nebhodi ezesesheshe mayisondela faka ibuku athi 1 2 3 4 5 inkinga awungizwa wena ujaye mina nami ngijaye ngeke uthi kwakho bana kathi ukhomba ukuthi lona uyebona lo athi ungijwayela kabi athi 1 2 1 4 1 6 mana udlala kabi wena inkinga yakho awufuni ngiphasi athi nawe awufuni ngithi noma ngifunde kangaka wenze nje ngathi noma ungangifeyilisa ngizangiphasa akusha wazowashintsha yena amthandazela Nkosi susa nali demon Jesus Yesu fanike wafika kuseni ngo8 wathi why ngathi ngizofuna wathi pho why ufeyile kanje wathi ngathi ukuthi wathi ngathi yonke lento kuyazi futhi kwakungeyona lento yenzayo bakubuza 90 wempa fanele uzisho sonke ayishanga singambhansela ngo150 haleluya kanti ngisazomthola udafelsele ufunda imoto ngothi nawe lo muntu kanti kuyilena futhi wathi ngena nawe sihambe nolini ntombi ile ilanda bayazi uyazi ile ilanda inegiyeri ngalo uyazi ke uzahamba nomuntu ephethe itiye maniphuma nje kuthela yini wathi ngicela ungangitheli ngetiye athi ngokudlanise liphumele athi loza liphole noma ungangifeyilise loza libe njani bakhona bazalwane funda sakudla ikhethe maqondana neSalimone sakudla lona kalukhuni Nkosiyami safika endaweni ethile ethiwa Mathekumahle eduze nayo kukhona umuzi waseLasela yebo wathi sekudlulile isikhathi eside akukho kwenzeka short sonke isikhathi singakanani eside funda sekuyingozi ukuhamba ngomkhumbi sakuyini manje sekuyingozi lapho kholweni lapho uzofika phezu kwani kodwa Nkosi eludlulise ingozi
Funda wena. Wathi sekudlulile isikhathi eside sekuyingozi ukuhamba ngomkhumbi ngoba isikhathi isenzilo sasesidlulile. Yeah. uPaul wabaluleka wathi madoda ngiyabona ukuthi lolu hambo luza kuba nengozi wachithakalo okukhulu kungabi ngokwempahla nokomkhumbi kuphela kepha nokuphila kwethu nokwani isho ukuphila kwethu sekuyabiza la kade khona ukuzobiza nokuphila nabantu phila kwethu Nkosi funda kepha induna yakhulu yethemba umshayeli womkhumbi ithemba umshayeli yamyeka uPaul umshayeli womkhumbi wathola experience akithi lona uwazi kahle ukuphila kunoje uphethizo lo uphethe ukuthi mina ngikwazi ukwenza funda kepha induna yakhulu yethemba umshayeli womkhumbi nomniniwo kakhulu kunalokho okwakhulunywa uPaul. Ngicela uyibambe kahle Jesus. Ungakhathazeki. Uma bonke emhlanganweni wakini bethembana kodwa bengakwethini. Noma uvela noma imba kwezinjani. Khululeke emoyeni. Aqali ngabo. Bonke abahamba noSimakade abakhulume emndenini bathenjwe. Ibe siyazonda ke wena. Mina konke ngishoya bakuthatha. Abawazi umkhumbi ohamba. Funda. Njengalokho itheku lalingalungile ukuhlala khona ebusika. Yeah. Iningi labo laluleba usukwe khona. Mhlawumbe kwenze kuba bafinyelele ePhoenix. Itheku laseKrete elibheke entshonalanga yaseningizimu nasentshonalanga yasenyakatho bahlale khona ebusika. Yebo. Kuthe iningizimu isaphephetha kahle. Isenjani izinto? Uyabona ngokuqalile. Ngathi izoba mnandi. Kanti uthena kakashaya. Ubezwa kahle. Yonke into ngathi wenze njani? Uzoyizwa leningizimu. Izophikisa konke. Iqala ngathi uqala kahle. Bakhona abazalwane. Umzalwane angafundiseka ngala. Ushiya phansi hamba. Funda wena. Kuthe iningizimu isaphephetha kahle. Nkosiyami. Bacabanga ukuthi sebetholile ababeqondile. Kanti unamanga. Iningizimu senja. Ungakhohliswa ngabantu bekushayela izandla. Ibuza ukuthi subatholile abazalwane abazohamba nabo. Basazokujikela. Awuthi amen mawuzwile. Basakuthanda bakuhaqe. Esasa kubongela. Ithemba lishaya kanjani? Siyamcela umfundisi ngo2. Siya lapha extension 3. Unelunch khona. Hamba uyidla uzofika eCloverton. Siyabongela ukuthi awuzobuya uhlehla la. Funda. Kuthe iningizimu isaphephetha kahle bacabanga ukuthi sebetholile ababeqondile. Yeah. Bakhuphula ihange bagudla iKrete. Yeah. Kaphamva kwesikhathi eseside bavuka kwehla kulomoya oyisivunguvungu othiwa i-Eurakloni. Emva komzuzwana nje. Uyabona lamaflegi alapha nande ngiyabona. Abe ukhuphula lamaflegi akhombisa ukuthi umkhumbi yakhe. Uhamba kahle. Kanti uma usufikile.
wavuka waphihlisa konke. Yonke into uyayenza uma ufika wenze njani, lecebo lakho lenze njani, ungayeki, press on. Funda Kodwa umkhumbi usududulwa ungasena kubhekana nomoya. Sayeka saqhutshwa nje. senziwe njani, Sayeka sasesihamba kanjani. saqhutshwa nje. Yazi noma ngifika la ngekhaya kunesikhathi lapho khona uthandaza khona kuphele yonke into, Ngiyeke ugcina usuqhutshwa umusa. manje musa kaNkulunkulu. Sengathi ngiyababona la bathi namhla ngiyaqhutshwa. Ngaqhutshwa umoya Qhutshwa umoya kulo. thandaza Nkosi. Ningasendi themba ungasazi ukuthi usawenze njani, usuyakhutshwa. Abathandazayo bathi bahleka wena, kodwa wena ungazivumeli ukukhula. Funda Kodwa umkhumbi usududulwa Nkosi yami. ungasena kubhekana nomoya. Sayeka saqhutshwa nje. Wathi sigwidla ngenzansi kwesiqhingana esithiwa iklawuda, sabamba isikebhe kalukhulu. Sabamba ini? Isikebhe kalukhulu. Kuyagudla ekholweni. Kunjani bazalwane? Funda. Sabamba isikebhe kalukhuni, sebesikhuphulile, basebenzisa izinto zokusiza, bawusungelezela umkhumbi ngentaba. Nkosi yami. Uthe besaba ukuthi baza kukhahleleka eserithi, behlisa indwangu zomkhumbi, baqhutshwa kanjalo. Funda. Uthe ukuba siphendule kakhulu isiphepho, ngangomuso bathitha umthwalo. Waze bafika lapha ezekhathi Thitha khona umthwalo. bambangele ndawo. My God. Uma ungabheka kathi lo moya usanqamukile. Uyazi lo moya yini inkinga kunoPaul? Kunobani? Wema kunomzalwane kunezinto ezinganqamuki. Kunini waphambana nomoya? Yesu kudwa. Umoya kaKristu lo uphelanga. Kodwa lona selokumi njalo. Kunokuthi uyehla uphakeme. Thitha umthwalo. Bakhona bazalwane. La kunoJesu khona kunani? Nemimoya. Funda wena, funda. Uthe ukuba sibhengulwe kakhulu isiphepho, ngangomuso bathitha umthwalo. Kwathi ngolwesithathu balahla iy'mpahla zomkhumbi ngezandla zabo. Kuphi manje? Kunzima. Sebalahla yini? Iy'mpahla Sabi. zomkhumbi Ngesandla soba. ezabo izandla. Bacabanga ukuthi uzobalula. Bacabanga ukuthi umoya uzophela. Nkosi. Kanti uzoqala phansi. Funda. Khona-ke
awulahli ithemba kwase kunje. See. Liphelile phela ithemba. Kucime konke nabantu ucabantu bazokusiza. Akusaveli ngisho isalukazi. Khona kayilanga nezinkanyezi singasabonakali insuku eziningi. Hayi usuku olodwa. Insuku engakanani? Kumnyama. Kufuneka kuye phela iminyaka ewu-16. Kunjani empilweni yomzalwane? Funda. Nesiphepho esike sincane. Hawu. Siqinisa njalo. Isiphepho esinenjani? Esincane. Ilokhu sinjani sona? Siqinise njalo. Asisaboni noma ukuthi sesekumnyameni. Kodwa isiphepho esinjani? Singaphendukeni kodwa labazalwane. Phela ibuhlungu indaba. Wenze konke kodwa isiphepho silapho. Sekuphele konke isiphepho sinjani? Funda. La seliphela ithemba lonke lokuba singasindiswa. Uhamba kwaze kwaba njani? Ini? Uyabona ukuhamba lomzalwane. Uthi uhamba kuze kube njani? Oh my God. Kuze ukuthi umuntu uyigulele emokhe. Akathakathwa. Sekuphele ini? Wathi ungcono ngenze njani? Bakhona bazalwane. My Jesus. Ungamsoli mawuthusa abantu banibulele. Ufikelwe ngesisikhathi. Kodwa bengucela ukuthi ngoba usuzwile ungabusayibulala. My Jesus. Funda. Seyisikhathi eside bengasabi lutho. Sekufike nani bazalwane? Abasenjani labantu? Sabi lutho. Kodwa isiphepho sithulana. Noma athi indlala ingaka? Isima siye. Funda. uPaul wasukuma phakathi kwabo. Awukosi. Wathi madoda. Ngabe nalalela mina. Ubanesenjani? Abanalalela mina. Nilalela abantu abangela kuNkulunkulu. Sure. Funda. Madoda ngabe nalalela mina. Banamuke Krethe. Naphepha kulengozi. Nakulokhu kuchithakala. Nkosi yami. Kepha manje sengilule ukuba nini isibindi. Sibayeni. Akuyike sabini. Isimo sinje. Sabani. Singenile endlaleni. Sangena engozini. Sangena ephambeleni. Kodwa namhla kuyisabani. Jesus. Glory. Noma tusume lokho. Nakufe. Noma tusume ukuthi nakukanjani. Sefimuntu. 2025. Noma wahlangana nasiphi isimo. Awuyindawo. Awuyindawo. Shout hallelujah. Akekho ufayo la. Akekho ozokhubazeka la. Akekho ozokhipha amehlo. Wonke umuntu ukhona isiyakhona. Noma umkhumbi maphela sisala nebulango lawo. Kodwa isibizela khona. Siyakhona. Shout hallelujah. Nathi sengiyabezwa abazalwane. Ekufanele ukukhohlwa kodwa yenza izinto zonke. Sindalo. Esibhezo.
nawe befishana noma kade usunqumile wathi ukuphila nakukho wathi uJehova ke wathi ngikhathele losisi ngizamile ngemizamo yami okwenzeka lutho kodwa yazi namhlanje lithi izwi lenkosi akufiki ukhona usimakathi igama lakho. Haleluya, haleluya, shout haleluya. Bheka ekhaya kwakho konakele yonke into kodwa yazi namhlanje akekho zofa. Namhla sizothandaza siqinisa inhliziyo esichitheka njengamanzi ngenxa yesimo obhekana naso ukuthi namhla egameni likaJesu noma ubona ngathi sekumnyama yonke into ikuphendukele kodwa ngicela namhla ungalilahli ithemba lithi izwi lenkosi akekho okufayo. Hallelujah. Yes. Besintoni zonke. Besintoni noma usutsheliwe wathola ingcinga ezikusabisayo sayazwala ithemba umesa ngaphambili isithandazelo awufi awufuthi lena ifuna umuntu onesibindi ifuna umuntu onesibindi wathi Nkosi niliwe sekuphelile na wenzile ngwenza kodwa kuphela kodwa ngenxa yesu lakho ngiyama namhlanje. Jesus, Jesus, hallelujah. Besintoni zonke